Sanibongela phezulu namukele babukela emakhaya kweSimanzonze kulethela khona indaba zamaskandi ihamba phambili ifika ngesikhathi. Kuyintokozo enkulu ukuthi ube nathi la kweSimanzonze kulethela khona indaba zamaskandi. Siyathemba ukuthi abantu basaphephile njengoba i-corona isiphinde yabuya futhi. Nesikhathi samaholide manje abantu bangagcina sebekulimaza. Sicela abantu bephephe emakhaya mawujabule ujabule usekhaya funa utshwala ngizongathi sebuvaliwe. Cela abantu bejabulele ngasekhaya. Namhlanje sikuphathe indaba zamaskandi zokuthi Usezakhele Udumo ubaba waduma ngokushaya ushuni wekhansela. Uzokhumbula abantu khona ivideo eyatrendayo. Ubaba weshaya ushuni wekhansela ezegoqa unyawo. Isiginci weshaya ngomlomo wayengakasitholi isiginci lapha. Abantu abaningi ke bayalibona leli khono kodwa kwashodakala umuntu ozokwazi ukuthi amkhuphule amfake ebantwini akwazi ukuthi amcreate Facebook page emfake ku YouTube yonke leyo nto leyo. Kodwa manje sekukhona umfowethu amphusha lapha ku Facebook njengoba abantu sebekhombisa umthakasela manje usezowathola nesiginci sokwazi ukuthi acule into ehlanganayo kahle. Abantu abaningi sekwazi ukuthi beyishare le video yakhe ifiyele abantu abaningi. Abantu basho ngempela ukuthi kumele angene e-studio. Aqale ngaye ubaba lo njengoba lezi insuku noma lezi inyanga ezendlulo kwavela ubaba uSiphuzo abantwana naye wayengaqala ukuvela kodwa wakwavela engathi uyayiphuzela lapha kodwa wakwazi ukuthi athola abantu abakwazi ukuthi bemfake ebantwini bakwazi ukuthi bemfake e-studio wakwazi ukuthi record nengoma zaSiphuzo mase etholala yonke indawo uyakwazi ukuthola ngisho ama-digital ingoma yakhe sedlala ngisho khosini. Siyathemba ukuthi naye ubaba lo shaya ushuni wekhansela uzokwazi ukuthi akwazi ukuthola indawo e-right arekhode kahle umculo wakhe uthola yonke indawo adlale nasekhosini. Simfisela inhlahla abantu abangamazi ke nathi ke ivideo yakhe ethinta abantu abaningi enkundleni zokuxhumana njengoba lo baba esingagcini ngempela ukushaya ushuni wekhansela kodwa siyakwazi ngisho ushaya ushuni wegospel. Akumlalele kumuphi indlela mase hlangane izandla sizumbona ukuthi ngempela lo baba ngabe ikhono lakhe ulibona kahle. Wehlupheka buyazenza izindaba wehlupheka buyazenza izindaba wehlupheka buyazenza izindaba wehlupheka buyazenza izindaba ngibona ngilusa izinkomo khona ukuthanda kwami ngenxa yendlala awumadoda kubuka lapho ubaba kuyimanje nje nangilahlekelwa inkomo kuyimanje ngiyathukaza ngiyehla ngiyenyuka ngifuna nanenkomo kube ngifundile kakwanga ngabe ngakunjena kulo mhlaba nje kuduka inkomo kubi kuvuka iculo nami ubona njena ngehla kulo mgwaqo lona wasemandeni ngehla ngenyuka ngibheka inkomo ikakajalo nami angizeni nami ngizopha kubuka lapho ba Yate wethu wadlala ngami wathi ngathinta ifiti lakhe wathi ngathinta amabhutsu akubona ngilezi ndaba hayi ngoba ngithanda phambili thathela phela phela nje babethele phela bafasa abantu abafazana bamqinile bazokwazi bazethela kunyazi itsho ukuthi abadilika ngesengilwa nyani manje manje ngoba nyani ngeke phela kithi kwazula ngiwa khona phansi emphongolwane lapho khona Yengiphezulu olwandle baqambile engikhona nginyakaza khona ngithenda khona intamba hayi kuba phansi ulwandle lapha phansi anyoni lapha enyakatha kubuka ba ngiyathanda nami ukuthi phela ijele ngiyalesaba ubona ngilusa inkomo ngoba ukuthanda kwami ukuthi ijele libuyisela indaba yokuthatha into zabantu inkinga bayathakatha abantu emnyango bayathakatha abantu emnyango ngeke ngimele nje mina ekulungile impilo yami yonke ngono ngidale zona izinkomo ngisuzelwe izona izinkomo ayikho into nami ngayenza ojabula moya wami mawulaluhlile awujabula moya wami mawulaluhlile ayikho into engayenza ngoba bakithi baningi abalala emabhayibhili ngenxa yendlala bebheka emkonyeni bebheka amathamba bebheka amathamba amakhenti akhe bebheka yonke into zami zemnya umlomo yabantu ngiyabonga Thixo wami usangigcinile ngiyabonga samandla usangihawukela baba wami ngihawukela Nkosi yami ngihawukele Nkosi yami ngihawukele baba ngihawukele Nkosi yami ngihawukele baba wami ngihawukele Nkosi yami baba hawukela umphefumulo wami kule nkinga ngidibene nayo hawukela umphefumulo wami lokuhlupheka ngibhekene nakho ngihawukele somandla
Ngawukela umoya wami ngawukela Jesu ngawukele baba ngawukele baba wami Awuthinta moya wami jabula umusalala uhlile ngoba abaningi bathi unga kulesikhathi samanje awu Nkosi yami ngiyabonga noma ngiphuza utshwala kodwa ngithi ngcono khona lokho kunokuthi ngihlupheka impilo yami kuze kuyovalwa ulungile baba. Kade ezinye indaba futhi engikujezazana ezokuthi iFezi emnyama igqugquzela uzwana kumaskandi emva kokuthi iFezi emnyama ingaxhase kahle engomeni ye-Sundowns ibonakala ngathi ke lesi silonda ayisifaka ngaphakathi kodwa yakwazi ukusendlulisa. iFezi emnyama kuyaqoka kwingoma ye-Sundowns lapho ke kwakuyingoma yamaskandi kuphela ekhona lapha kodwa wakwazi ukuthi ephuma number 6 amabhinca kwajwayele noma adumile nje abantu abathi ukuhlulela uma exhasithwe nabanye abantu bacula kweminye imiculo kodwa ke kwathi usabantu abaningi ukuthi iFezi emnyama kuyiyona kuphela yamaskandi ekhona lapha kodwa izoshaya number 6 kodwa asabonga khona lokho njengoba abantu abaningi babethu ucheme negcokama abakhuzani bathi ngeke bevota kodwa noma kunjalo wakwazi ukuthi igcokama lempromote nabanye bacula ugcina ekwazi ukushaya number 6 sambongela ke nalokho phinde siyambongela mase siphinde sibonga amazwi akhe ukhumala ukhombisa ukuba indoda ukuthi akakwazi ukuthi ubamba amaqhubu njengoba esesho manje ukuthi asivotele labantu ababili abakhona kwi-top 10 okukhuzani negcokama elisha njengoba kuyizona ukuphela ingoma zamaskandi ezikhona. Siyabonga ke iFezi emnyama ibeke kanje ngamazwi agqugquzela ukuthi abantu bevotele khuzani negcokama elisha njengoba ufuna igcokama elisha uthi ingoma F33665 kanti ukhuzani uthi ingoma H3365. Siyathemba ukuthi amabhinca azoyinqoma le ngoma le uma ukuthi owendlovu akayimisanga ingoma onqamula. sanibonani bafowethu. Yazi kwesinye isikhathi kunezinto kufanele thina sikwazi ukuyiyela. Uma ngabe sizokhuluma iqiniso thina singomaskandi thina zimbili ingoma kufanele siyivotele okufanele ziwine singaba ukuthi kuwine 1 noma ke ziwina kanye zibe i-draw kodwa kumele kuwine umaskandi njengoba nami ngiwumsupport wow futhi umaskandi ngawucula ngoba ngiwuthanda so ngeke ngivumele elinye iciko ngaphandle kamaskandi. Omaskandi abanye kuzofanele bakwazi ukuyeka umona bengivotelwa sinini balala ngazuthi bathule namanje kuvotelwa abanye still balele ngathi bafile unyaka. Kade ezinye indaba engikujezazana engivala ngazo zokuthi uDSD akapheli moya ekhombiseni ukuthi uyisizwe mayisemakhaya emva kokuthi uDSD egxeke kakhulu enyangeni ezendlule ukuthi uDSD akayiphathisi kumuntu odumile mayisemakhaya uDSD washo ngempela ukuthi yena windoda ekhulule ekandla and futhi ngeke ukuthi akushitshe manje wasethi usazoqhubeka aphile nezizwe. Le video engikuphathele namhlanje sibona uDSD evumisa izizwe zisisibayeni. Abantu abaningi bathe cha besekudlekile kuDSD kodwa yachaza uDSD yena ukuthi yena usaphiliso kwasemakhaya njengoba akhulela khona enkandla. Ngabe kuthini ukuphola wakho? Ngabe ngempela nawe uhamba noDSD ukuthi kuhle uma uyisizwe uphile kanje njengoba uDSD evumisa izizwe la kwesimanje izona indaba enthe ngaphathela zona ake sihlangane futhi ngokuzayo thini next time. Siyabonga. Mina ugqoko nje ibongo okomukayisa la kwadlala kwamadlala la kwadlala